nazo-ke ngena sikhona njalo lana e-Durban Station eNingizimu Afrika ukukuthulela ngqo ukuthi kwenzakalani ngodaba la matekisi long distance imoto ehamba amabanga amade lana. Asisho ukuthi-ke amabhuku asefikile ko-rank manager, zonke into zokusebenza seyifikile kusasekuseni zonke inkabi ziyalayisha. Kusasekuseni ziyaphuma inkabi, abantu abathi begcwele kofuye bengakwazi ukugibela, bengakwazi ukufinyelela emakhaya. Siyaxolisa kakhulu simboni, asisho ukuthi kusasekuseni umsebenzi uyasuka, azilungile inkabi manje. Wonke kade esekhaya besegodukile bese kodlo ukusebenza, inkabi ayibuye lapho ade ihleli khona amadoda. Uyasuka umsebenzi ekuseni, kusasa iyabuya imboni long distance Swaziland, iLesotho, Mozambique kanye nayo-ke i-North Coast nayo umzila waseGoli uyavulwa kusasa. Zikhona ingxoxo eseyihlalile, kukhona okuphathekayo eNingizimu Afrika. Sisho ukuthi imboni iyavulwa ziyabuya kusasa. Kusukile nje wonke umuntu okhona ufuna ukuzogibela kusasa, akabe khona erenki.